we getting by. Yeah. Whole squad gon' eat when I get me mine. Always bring the whole team out. Smoking that greenhouse. And we really with the shit, yeah. Lalela umsinga FM, lalela umsinga FM uhleli nomnikeni Mtunga. Umsukulu kancane wamkhumbi kanongalo kwehlula insimbi zebrakpani. Sanibonana emakhaya. Ngibingelela mina ke ngisuke ngisheshe mangibingelela ngoba nginesivakashi sami la. Ingqala butho, inkalakatha, ingwenya, inja, ibastard. Doggies ngesingisi. Uphila Sande umfuka Sokhela. Insizwa ke lena ke ekhuthele. Ikhuthele impela nje ukuyibona nakwakhe sifika nje mayibona ukuthi alicentiwe igceke. Uthi uyavuka ekseni uvuke nje uza ngesiphetho khwahwa isifikile isiyasebenza ngendlela ekhuthele ngayo lensizwa. Sawubona mfuka Sokhela. Ngiyabingelela kubalaleli, ngiyabingelela nawe umsakazi. Ngiqala ngabalaleli ngoba ibona ababaleke kakhulu kuthina bese ngiza kuwe umsakazi. Ngibonga ithuba onginikeze lona. Yeah, mfowethu siyabonga. Uphila Sande sengimchazile ngambiza ngawo wonke amagama. Kodwa ke mhlambe ke masikhuluma ngoPhila Sande Sokhela. Sikhuluma ngobani? Uphila Sande Sokhela umfanyana nje omncane ozalelwe khona la eMsinga, wakhulela khona la eMsinga, ofunde lapho esikoleni icabanga okuhle. Uphila Sande Sokhela usebenza ngaphansi umsunguli kahle kahle we-organization ebizwa ngokuthi isenzo kuhle eMsinga Youth Development. Bese sebenzisana kakhulu nenhlangano okuthiwa iSolabasha Foundation. Uphila Sande Sokhela abaningi bamazela kakhulu einkundleni zokuxhumana, kakhulu osiza kakhulu intsha ngokuyivezela amathuba asuke khona okuyofunda. Ngabe izikhungo zemfundo ephakeme mase ivulile, Uphila Sande Sokhela uvamise ukungenelela kakhulu lapho. Bese beyaphinde umuntu oyelekelele kakhulu emathubeni emisebenzi. Mawukhona avelile akancishani nolwazi. Mhlambe ke ake sikhulume ngoPhila Sande Sokhela. Uyasuka welekelela abafundi ekutheni befaka izicelo beapply le ekhungweni ephezulu. Uphila Sande Sokhela ngabe uyisigwili ngoba nangu phela uyisigwili uPhila Sande Sokhela lento imsusayo ukuthi asuke kubo ahambe uhlala ohamba la ezikoleni sibona upostile uyahamba sesikoleni esithile kuzobe kuhlanganwe holo. Uphila Sande Sokhela isigwili manje ngesigwili isuka plento isuka plento ngoba mhlambe nje uxa kokugwili noma kwenzekana. Msakazi uPhila Sande Sokhela umuntu nje ongenalutho ifanele nawo. Yena ke ngasho ngithi uyisigwili emqondweni. Yeah. Ngiwumuntu ngomthetho oke wathi kunyamalala kakhulu ekhaya ngakho kuyofuna amadlela ahlaza esilungwini. Ebe ngifike ngikufunde esilungwini ke ukuthi ke impilo ephilwa khona yehluke kakhulu nephilo ekhaya. Izathu ngizithole futhi ukuthi yini. Ngiwumuntu oyithandayo into enhle kodwa ongayithandeli mina kakhulu ngedwa. Ngingithanda ukuthi mangibona into enhle ngiyibonele ikhaya. Nakhona ke esilungwini bengeke ngithi mangifika ngibona ukuthi awu kunamathuba angaka la kungenzeka kube ekhaya abanalo ulwazi ngalamathuba. Ngifise nami ukuthi lamathuba engiwabonayo esilungwini ngiwadlulisele ekhaya bewathole. Ukuze wathi noma ngifika esikhungweni semfundo ephakeme ngiyafunda kusona eMkungundlovu. Nokuyila engaqala khona ukuthi ke ngibone ukuthi abantu abaningi ulwazi alifiki kubona ngoba ngaqala nje lapho ngenza khona ngibheke ukuthi singakanani ingane zangasekhaya ezifunda khona. Ngahamba ngaya nako UKZN uthola ukuthi ingane nje iqhamuke eMsinga la zingakanani nako DUT ngabona ukuthi zincane kakhulu. Ukubona kwami isibalo sabafundi abaqhamuke eMsinga sisincane kwanginikeza kakhulu ukugqoza ukuthi inkinga kuba ulwazi olungafinyeleli kahle. So ngathi khona nje ukunikeza ugqozi. Kwesikwenzayo ke cha ke akusuke kungekho kutheni esinakho nathi sisebenzisa nje lokho
kusuke kuna sikhona bese kuba khona-ke abake besilekelele kancane mawukuthi nawo amandla avumile ngaleso sikhathi. Mhlambe ke imali kufuneka i-airtime lapha, kufuneka i-laptop lapha, ibuyife nokufa, kufuneka kugitshelwe noma sithi kuhanjwe kuyiwo la nisuke na-aplayelisa khona abantu. Niyithathaphi leyo mali? Msakazi, ngakwesinye isikhathi ezinye izinto uNkulunkulu unokuzihlela ngendlela yakhe. Ngoba kuye kuthola ukuthi kwenzeke umuntu ethi Sokhela ngicela ungisize la, ngaleso sikhathi uthola ukuthi ngempela akukho lutho ongakwazi ukuthi umsize ngalo. Kodwa nje ngoNkulunkulu mhlambe mveliyo loyo kube khona umuntu okunikeza something noma kube nemali oyitholayo iqhamuke kodwa nawe ubungayilindaleli. So ngasho isikhathi esiningi esisuke sisebenzisa esinakho makusahamba sitravela, kodwa-ke uNkulunkulu-ke futhi-ke wasehambela kwenye inkosazane yakhona la eMsinga umphathi walapha eSpa, wasixhasa ngakho, wasezinikela futhi ukuthi uma kukhona esikudingayo uyokwazi ukuthi asisize ngakho. Iy'nto ezifana nedatha kwesinye isikhathi siyakwazi ukuthi sizithole sinikeze, sikwazi ukuthi-ke sikwenze siqhubeke nama-application. Okunye nokunye-ke kuhlangana ngayo indlela, ngakubeka kanje. La khona la usufika khona-ke uthi kunentokazi eSpa, uthi wenaba lapha kufuneka sibaveze abantu abasilekelela, ungabe kusaba intokazi manje. Akube nje mhlambe yimi nje leyo ntokazi. Abona ake usumveza ukuthi mhlambe ubani loyo. Msakazi, ngesikhathi umuntu ewenza lo msebenzi besiye siwenze nje ngoba phela kusuke othandweni, kungayikho kutheni esuke sikubhekile, kodwa-ke futhi uNkulunkulu wahambela kumphathi waseSpa okuthiwa uMaphi Sibiya, owacela ukuthi Sokhela ngiyathanda kakhulu ukusiza, kodwa njengamanje anginalo ithuba elikahle, ngingasebenzisana kanjani nawe ukuthi nami ngibe nesandla emphakathini. Umuntu kakhulu-ke uma ukhuluma naye umzwayo ukuthi umsinga nje into esenhlizweni yakhe ayithanda kakhulu, ayifisela into ezinhle. Wayesecela kakhulu ukuthi-ke hhayi engathanda kakhulu ukusebenzisana nathi, naye afake isandla ekusizeni umphakathi. Nekuyinto esiyibonga kakhulu-ke ngoba uma ukuthi ngempela siyabona ukuthi nasi isimo abaningi bazokhumbula nje ngaleso sikhathi wakwazi ukuthi asinikelele nange-laptop, wathi ukuthi-ke ukuze ngikwazi ukuthi ngiqhubeke nomsebenzi engiwenzayo angithole nanku i-laptop ngoba vele umsebenzi siwenza udinga kakhulu khona lokho kuchofachofwayo. Obekwenza ukuthi makufanele ngizosiza umuntu kufanele ngithi akehle sizohlangana nothukela, mhlambe egcine sekhokhela i-internet cafe, imsizo okanye mhlambe e-library besingakabi nawo amakhompyutha ukuthi ayesamoshakele. Owenza ukuthi-ke umsebenzi wabalula-ke mase ngithole lokho engikutholayo bese sengiyakwazi ukuthi umuntu mhlambe manginethuba noma ngisekhaya izeke la singasele inkinga yokuhlushwa i-network. Mangisekhaya nje i-network ayidonsi kahle, kodwa makwenzekile nje ngamuva kancane ekhaya kukhona umuntu okuphuthumayo ethi ngimsize, ngiyakwazi ukuthi ngihlale phansi ngingene kwi-laptop ngimsize, ngimenzele lo application uma ukuthi i-application eyenzakalayo umuntu engekho eduzane kwami. So kwawenza walula ukuthola lolo sizo, kwawenza walula ngalo ndlela umsebenzi nedatha uyakwazi ukuthi asiphe futhi. Cha, angikulungiselela ku-network, i-network ayihluphi eMsinga, kodwa lapha kini bona nafaka iy'khonkwane mhlambe lithi nibethelele izulu. Lezi y'khonkwane sesizophazamisa ne-network. Ngiyakuzwa mfowethu. Thina sibethela ngoNkulunkulu msakazi. Awusitsheleke mhlambe abanye abantu abasiza abantu uba ukuthi ekhaya wakhula kamnandi bese ethi ngifuna abanye abantu bengene kulo mnandi lokho nami engakhula ngaba uthi ngibasize. Omunye umuntu uthi wakhula kabuhlungu uthi mina ngifuna ukuthi lesimo lesi engakhula ngaphansi kwaso nomunye umuntu bekhule ngaphansi kwaso ngawuthi ngibasize. Omunye umuntu udaliwe nje. Wena yini le esikufaka kangaka lapha phakathi kwabantu? Msakazi, angeke ngiqamba amanga, akusho ukuthi mina khona engikhuleki nakho. Kunesifundo engangisifundiswa umkhulu njalo uma ethi ngizokule uma uqhuzukile ungaleqi lelo litshe eliqhuzulile, bolisusa ngoba lizosuke liqhuzule omunye osemva kwakho. Kanjalo uma uhlatshwe yiva ungalihlikihleli phansi, olithatha ulisuse endleleni ukuze lingahlabi umuntu osemva kwakho. So uthando enginalo kakhulu ngenja
nokudlulisela amathuba engisuke ngiwabona engasiza. Kuyaba kwesinye isikhathi ukuthi ukube mina ngangilitholile leli thuba ngangingalisebenzisa. So ukuze abasemva kwami bekwazi ukuthi balisebenzisa, ngibavezele ukuthi hayi kunethuba elikanje ongakwazi ukuthi ulisebenzise. Engiqonda ukuveza-ke msakazi ukuthi ezinye izinto thina esingakwazanga ukuzithola, uthando lami ila lisuka khona, izinto engingakwazanga ukuzenza, bakhona abantu abasangakwazi ukuthi bezenze be-achieve amaphupho abo. Uyakwazi ukubuilda iphupho kumuntu kade engenalo msakazi, umvezele ithuba ukuthi yazi kunethuba elikanje, mase lihlalele phansi selicubungula kubuildeke iphupho ekade engakaze ebe nalo. So ilapho kusuka khona uthando lami-ke msakazi ukuthi ngikwazi ukudlulisela lokho okuncane nami enginakho kumuntu, kumsizi ngaleso sikhathi. Hayi mfowethu, siyabonga uyiqhawe, kudinga izandla lokho, kudinga izandla futhi ukuthi ikhonzi singathi kade umsebenzi owenza ukhulu kakhulu. Omunye futhi umsebenzi ekufuneka sikubonge, sibaqhakambisa abantu abakithi. Kuthiwa komunye umsakazi asizukubiza akakhokhile, cha, khonza inkosi spa, Maphisi Biya, Mamtungwa, ngiyasho Mamtungwa, Maphisi Biya, ukaMabaso loyo. Cha, siyabonga nabo umsebenzi, siyabonga ndaba ezithi umsebenzi eniwenzayo ukuthi nilekelele lensizwa lena-ke. Sibona-ke la uhamba khona kusuke kubhala ukuthi senzo kuhle, Msinga Youth Development, kubuye kubhala ukuthi iSola Basha Foundation. Awuzawusibeka esithombeni lapho. Okay, mhlawumbe bakhona uzophuma, ngizocela ubambe kancane lo mbuzo. Ngesime la, esiqale la. Kunema-award amabili onominatwe kiwo noma uye nawe wawangenela lemncintiswano wokuthi uthole imqhele ilezi ma-award amabili. Awusibeke ukuthi yini le ungene kiyo, yini mhlawumbe uyifunayo ebantwini, uthi qabuqabu njengenkabi. Msakazi, ngathola ucingo nje lungazisa ukuthi kunama-award enginominatwe kuwona, okuyimlwazelo bavundulule awards, MBA. Nami nganganalwazi kakhulu ngako, kodwa ngathi mase ngithola ucingo futhi-ke abantu abangithandayo nababona umsebenzi wami bayibona abanginominathayo kulama-award. So ngase ngitshela ukuthi nginominathiwe kulama-award, ayavotelwa. Imlwazelo bavundulule mase ngichazelwa ngayo ukuthi-ke bavundulula abantu abenza umehluko emphakathini, bebaveze ebantwini ukuthi nangu umuntu, bese beyabakomelisa ngalokhu abasuke bekwenza emphakathini. So nami nje ngizocela kakhulu ukuthi abantu makuthi lokho okuncane engikwenzayo bawubona kuyawenza umehluko, bangiphe nje ivoti bengesabi. Mabevota nje umuntu uthi MBA Philasande Sokhela Best Community Builder, MBA Philasande Sokhela Best Community Builder. Ngaphinda futhi nganominathwa kwenye category ngaphansi kwayo MBA kuyimlwazelo bavundulule, le category ethi MBA Philasande Sokhela Best Entrepreneur. Njengoba-ke ngicabanga ukuthi lapho-ke abantu abanginominatha abantu abawaziyo ihasla yami kusukela nje ngisesikoleni kakhulu ngiphusha kuze kube namhlanje. Mhlawumbe sibuyela inamba lekuvotwa kiyo ithini? Inamba okuvotwa kiyo ithi 45633. Nje MBA Philasande Sokhela Best Community Builder, usendele ku 45633. Okay, ake ngithi-ke sikudlulise lokhu kugcwale. uPhilasande okweseshilo unominathiwe, uye wangenela naye umqhudelwano wema-MBA Awards. Kusho ukuthi uma ngabe ufuna ukumvotela uthi Philasande, MBA Philasande Sokhela Best Community Builder, uthumele uthi 45633 45633. Philasande Sokhela Best Community Radio 45633 la SMS la khona. Community Builder and Community Radio MBA, awuyiphinde mfowethu, ithi MBA Philasande Sokhela Best Community Builder, SMS ku 45633. uthi Philasande Sokhela MBA Philasande Sokhela Best Entrepreneur, SMS uthi 45633. Sicela amavote engene njengamanje
ungasishayela i-screenshot nje usiposte khona la ngekiyo le video lena lapha ekuphawulwa khona ngenzansi usipostele khona. Siyabonga mfowethu, bengithi mhlambe asiqale kikho lokho sikudlulise masinya. Sibuyeke la bengisho khona senze okuhle Msinga Youth Development iso labasha. Awusibeke mfowethu ukuthi yini le sikhuluma ngayo lapho. Umsakazi umuntu uqale izinto eziningi ezenza nje uphila sande Sokhela nokwenza ukuthi namanje abantu bazi kakhulu nje uphila sande Sokhela. Vele ke lolu hambo ke ngiqale suka kude kakhulu. Bengise uphila sande Sokhela, kwakhona amanye ama-organization akhona la eMsinga kade ke angicela ukuthi ngisebenzisane nawo. Ngisebenzile kuwona, kwasho ukuthi izinto ke ayisuke ayihlali ihamba ngendlela ofisa ngayo. Nokwazi kwenza-ke sagcina-ke ngihlangana nabanye abafowethu oPhumlani Dladla, sabe sesisungula le isenzo kuhle Msinga Youth Development ngo-2017. Oyisebenze kahle kakhulu kuyona-ke kwaze kwathi ukuba ney'ngqinambanyana, kodwa isenzo kuhle Msinga Youth Development namanje isekhona futhi ama-members ayo amaningi asekhona, sisasebenza namanje kusukela ngawo-2017 asikaze sama. Isenzo kuhle Msinga Youth Development-ke ibigxile kakhulu endleleni yokuhlanganisa intsha ukuthi intsha ikwazi ukusizana nayodwa. Ungangokuthi-ke sike sathi ukuhambela iy'ndawana eziningi la eMsinga sizivezela ngawo amathuba okufunda namathuba okuqala amabhizinisi namathuba nje okuzithuthukisa umuntu omusha. Kwaze kwaba sihlangana nabo abaphathi beso labasha okuwonontobi Sokhela. Kwasho ukuthi sine-agenda eyodwa nabo, sase sicela kakhulu futhi ukubona ukusebenzisana nabo ngoba angeke umsingo omkhulu ngeke nathi siwenze lutho sisodwa. Basemukela ngezandla ezimhlophe. Kwasho ukuthi nenkosazane le ikhuthele kakhulu-ke sihlangene nayo-ke kwaphusheka kakhulu-ke ngaphansi kwalo iso labasha sawaphusha amalokhuzane kade benawo, ama-program akade benawo kulo nyaka kakhulu. Sasiphinda futhi-ke nesenzo kuhle Msinga Youth Development sawaphusha nabo. Iso labasha-ke nalo i-organization e-empowerisha kakhulu intsha ngamathuba okufunda nangawo futhi amathuba okuqala amabhizinisi, ngenxa yokuthi-ke inhloso esinayo kakhulu la eMsinga msakazi ukuthi siyabona amathuba emisebenzi awekho. Sinalo kakhulu uthando nesifiso sokuthi sibone i-youth yakithi ingena kakhulu emabhizinisini. Even ngisho emtateni siyakhuluma na-youth ukuthi sondelane emtateni, ishintshe indlela yokusebenza, isebenze ngendlela yesimanje manje, kukhombisa ukuthi sekunabantu abasha emtateni, omama bethu bengalokhu bagqilazeka bekhulisa thina kuze kube bagqilazeka ngisho sesikhulile. Sihlezi sigqugquzela kakhulu ukuthi intsha, even ngisho somabhizinisi bala kithi, sihlezi sigqugquzela ukuthi aba-investe kakhulu entsheni ngoba ukuthuthukisa, ngihlaze ngithi msakazi, ibhizinisi liyibhizinisi ngama-customer. Ama-customer kuze engene ebhizinisini kufanele abe nemali. If osomabhizinisi bakithi bangangeneleli eku-investeni kwi-youth, lokho kusho ukuthi abazukwazi ukuthi bebe nama-customer. Yilokho msakazi sigqugquzela kakhulu njengesenzo kuhle Msinga Youth Development neso labasha Foundation. Hayi isobala ngendlela esimanga. Uthini kulo muntu lo? Ngiyakuzwa uyakhuluma kodwa khona umuntu othi hayi nathi sike sazama kaningi nje sengisho nje empilweni. Umuntu ethi hayi mina ngisalunga, mina ngake ngathi ngiyenza amaqanda, bani ozothenga amaqanda ngoba amaqanda ayadayisa nalapha. Ukhuluma ngesipanje dayisa amaqanda lapha, nango omunye ubaba weveni ngaseBhilididi, nango omunye emall ne-Shoprite yawadayisa emall. Abantu babheka izinto lezi engathi zizobathiya. Uthini mhlambe kumuntu onalowo mqondo ukuthi mina ngeke ngilunge ngoba vele hayi nami bengifuna ukwenza into ethile kodwa manje nabo omnikeni bayayenza lapha, into efana nale. Uthini lapho mfowabo baba? Msakazi, ngihlaze ngisho ukuthi yonke indawo la uhamba khona usihlezi uzoyifica i-competition. Akufanele usaba ama-challenges. Funda ngama-challenges and iqhamuka ne-solution kulawo ma-challenges osuke uwabona. Mase ukhuluma nje ebhizinisini, ibhizinisi ihlezi ine-competition
futhi ibhizinisi inhle nge-competition ukuze ukwazi ukunikeza i-service esemgangathweni. Kufanele ubheke i-competition, ama-competitors akho ukuthi anikeza i-service enjani, then wena bese uthuthukisa izinga nawo. Abantu bahlezi befuna into eyi-quality. Kanjalo yonke into oyizamayo qinisekisa ukuthi wenza the best kuyona. Nakhona la thina kuma-organization sifike khona amanye sisebenzisanile nawo, akhona ama-challenges akhona. Nakhona kuma-organization nawo sinawo ama-challenge, kodwa siyazama ngazo zonke iy'ndlela ukubhekana nama-challenges. Ngihlezi ngisho mina ngithi uma ungakahluleki kawu-7 entweni usuke ungakahluleki. Even ngisho ey'kole uma ngikhuluma ne-youth ngithi kuyenzeka umuntu esikoleni afanele aqede ngo-4 years evasithi, kodwa omunye agcine ethatha u-8 years. Lo muntu akasiyona i-failure ngoba ugcine i-achieve-ile le nto ayifunayo. Umuntu oyi-failure umuntu ofike ethi enze lokhu bese kumhlulile bese kuyeka. Even into ungayiyeka kodwa bese uyibeke eceleni uma usabona ukuthi akudluleki kuyona, uyibeke eceleni wenze enye bese uyaphinde uyabuyela ukukhumbula ukuthi khona okushiya ungaqedile. Hey, wayibeka kahle kwaze wavuka nesingisi manje, kodwa ngithi power manje. Mawuzokhuluma kuvuka isingisi manje. Bangibuka abaphathi bathi nawe ngoba usekhuluma isingisi ngisengizosayina i-warning mangiqeda la. Cha mfowethu, siyakubonga konke okwenzayo. Mhlambe ke abantu abafuna ukuxhasa lenhlangano yakho senza ukuhle youth development, makuthiwa ngifuna ukuyixhasa, ngabe mhlambe uxhaso olinjani oludingekayo, lulethwa kanjani, nitholakala kanjani into efana nale? Msakazi, kwisenzo kuhle emsinga youth development kanjalo nakwisola basha, ngathi into eba i-challenge kakhulu sinesibalekele idatha, nokuthi kwabanye ozakwethu esisebenzisana nabo akusibona bonke abanama-laptop okokuthi bekwazi ukufike besize makusizwa. Izona zinto engathi sizidinga kakhulu, bese kuba enye into eyi-challenge eyenza ukuthi umsebenzi wethu singakwazi ukwenza kahle, into zokuhamba. Singeke sisho ukuthi mhlambe umuntu ofuna ukuxhasa engaxhasa ngemoto, kodwa mhlambe ungazinikela ukuthi uma ekwazi ukuthi sinendlela ethanda ukuthi ibe yindanyana. Kuney'ndawo la emsinga ezikude kakhulu uma ushona nje le ngaphansi koMahlaba nale koSinyameni nakoNtanyana. Lezo ndawo sike sifise ukufika kuzona, kodwa manje kusho ukuthi i-transport yakhona msakazi ihamba ngezikhathi. Thina asikwazi ukuthi-ke siyithole, futhi-ke eya kulezo ndawo uyithola wena uma usuka la eferi uyithole ngesikhathi sebebuyele emuva. Uma usasuka ukusuka ekuseni kakhulu akukwazeki, so ngathi iyona nto ebuye ibe yinkinga kakhulu ukufinyelela kwezinye iy'ndawo, kanti siyadingakala kakhulu nakuzona, siyafisa nathi ukufika kuzona, kodwa kube ukuthi inkinga i-transport. Okunye msakazi ngingakusho ukuthi othisha omkhulu, ama-principals nothisha abafundisayo ezikoleni si-available uma befisa ukuthi sibe khona ezikoleni zabo. Sesike sazihambela iy'kole eziningi ebenza isicelo ukuthi sifike kuzona sisize ngama-application. So nabanye othisha bavumelekile ukusithinta sishedule nabo ukuthi sizofika kanjani kubona ngasiphi isikhathi. Siyabonga okusho ukuthi-ke ngifuna ukunixhasa, ngenza isibonelo. Ngifuna ukunixhasa mina njengamanje ngilalela umsinga FM, ngiyabuka umsinga FM ku-Facebook okanye ngilalele ngilapha engikhona. Ngifuna ukuxhasa isenzo kuhle emsinga youth development, noma ngifuna ukuxhasa isola basha. Xhumana nobani kanjani? Msakazi, kwisola basha ungaxhumana noPhila Sande Sokhela enambeni yakhe ethi 071 31 84 298. Leyo awiphinde mfowethu ithi 071 31 84 298. Leyo ke msakazi iyafoneleka kuphela, bese kuba khona enye okwazi ukungithinta kuyona ku-WhatsApp ethi 076 909 30 47. Leyo ke msakazi, nomfundi nje uyavumelekile noma ubani ofisa ukuthola nangama-career uyakwazi ukuthi angi-WhatsApp ngegama lakhe nesibongo nendawo indawo asuka kuyona,
then usezobe updated kuma status ngezinto engisuke ngiziposta kuzona ngoba abanye nje basizwa yikona ukubona kuma status ngoba ngiyaposta nakhona umuntu abone ukuthi yena yini ngayithatha lapho. Bese kuthi kuyisola abasha bengakwazi ukuthi bexhumane noNontombi Sokhela enambeni ithi 072 072 609 609 869. 869 uNontombi iyashona ithi 0722 or 0722 hayi yes 609 869 uNontombi Sokhela. uNontombi Sokhela osazane ekhuthele kakhulu makuziwa ngakho ngizithinta iwe. Mfowethu sibonga kakhulu ukuthi usihloniphe. Mhlambe abantu abafana nalaba ngisakhuluma ke njengamanje. Abantu abafana nomfoka Sokhela ophila sande. Nami sasingazani kodwa ngilo ngimlandela nami ku Facebook kanti uyangilandela ngibona abantu abanentshisekelo yomphakathi bengabheke inzuzo. Bayakudinga ke ngempela ukuthi belekelelwe njengoba yenzile inkosi spa ibelekelela lapha idatha izintonyana zokusebenza esicelayo ukuthi futhi ke nabanye abantu mangabe uyabuka noma ulalele noma ukhona umuntu omcabangayo ukuthi mhlambe ngingaba nalo usizo singacela nje ukuthi ubathinte uthi 076 909 3047 noma 0713184298 noma enye number futhi 0722 609 869 0722 609 869. Mfoka Sokhela ngingazi mhlawumbe khona sikushiyile ofuna ukusho nje sesigonqa. Hayi msakazi ngiyabonga kakhulu ukuthola ithuba umsakazweni wakithi eMsinga okumsakazo omkhulu umsakazo wehlukile kweminye imisakazo ngiyakuthokozela kakhulu leli thuba. Ngiyaphinda futhi nangelilanga nje lithokozela ukuphinde ngithola ithuba elifana naleli bese ngicela kakhulu abalaleli bomsakazo bengakhohlwa ukuvota uma bethi MBA Phila Sande Sokhela Best Community Builder bethumele ku 45633 noma bethi MBA Phila Sande Sokhela Best Entrepreneur bethumele futhi ku 45633 bese ngithi bengakhohlwa kungilandela ku Facebook uPhila Sande Sokhela ufake sona isithombe lesama award phinde umsakazi ngitshontshe isikhathi sakho ngicela abantu kakhulu kunomkhankaso njengamanje esuphushayo sicelela omunye umndeni osesimene esingasihle kakhulu odinga ukulekelelwa ngeshelter noma ngithi umpheme ngizocela ungawuvezi nje ngokuvikela ukuthi umuzi olaphi kodwa owakamkhize sicela abakwazi bebe namandla bekwazi ukuxhumana nami sikwazi ukuthi siulekelele le yamndeni umsakazi isimo sakhona asihle ngalendlela ebuhlungu kakhulu. Siyabonga cha athi sinaba abaphawulile la umnelisi Mthiya uthi njani umsakazweni asibonge indlela esithuthukisa ngawo siumsinga siyabonga mfowethu. Bese kuba khona uMark Phipson uthi ngicela ungifundise ukukhuluma isiZulu njengawe baba njengoba ngikhulela eplazini ngikhuluma isiNgisi kuphela. Nkosi hayi ulalela umsinga FM ngizokwazi ukuthi ufunde bese ucake nangokuthi nje ulithenga nje iphepha ulifunde kuzoba lula. Bese uMaxwell Isiwela uthi ngiyaphila njani basakazi Adeleni uthi hello kunjani umzomuhle emahlobo uthi ngibingelele umsakazo wakithi umsakazo wakithi uyaqhubeka usilethela abantu abenza kahle naba ukhathalelayo umphakathi siyabonga kakhulu asibonge siniphile nomfoka Sokhela uwe umfoka Sokhela mhlawumbe usukhohlile siyabonga Maxwell Isiwela ayusabuyile uthi uyabonga ngiyabonga kakhulu basakazi siyabadinga abantu abanjena ninohlonze kakhulu uwe lo mfoka Sokhela nohlonze sanibonana emsakazweni yebo bese ukhona lesihlelayo uSimtho Mshazi uthi sanibona unoma Sikhosana uSK Zwide Kalanga uSipho Nkabinde uThabiso Ntulu Nkanyiso Mdladla uNhlanhla Siduduzo Mkhwanazi uLulazi uMampisi uSwelihle Ngcobo umnelisi Mthiya uXolani Hlubi FX uMasibonge Sonkophe uSipho Sabelo Thwala Sipanela Latha uJesus kaMapaka ePakuzuri umabutho ohlatshwayo uZamani Big Front Zwide umzomuhle emahlobo uJimpho Munthu naye uthi uyabonga uThemba Talent Encwane
ukhanye Beauty Mavundla, ulwazi Siphephelo, Adelino Timba noMatimba, uMbali noMbuso, abanye abantu ekade sihleli nabo nabanye ke abaningi. Mfowethu sibonge kakhulu. Ngibonge kakhulu nami umsakazi, siyabonga kakhulu nabalaleli bomsakazo Umsinga FM, siyanxenxa kakhulu abantu bakithi ukuthi beyithande into yakubo le ithuthukisa bona bewulalela Umsinga FM. Siyabonga. Siyabonga.